Sawona mabukeli, ngisacela ukubengelela bese ngiphinda ngikwamukela kuyo le channel sesiphinde sahlangana. Sacela ukukhuthaza, ngisacela ushaya subscribe kuyo le channel ungeke usala ngabe sithatha sikubeka kwehamba phambili kumaskandi. Kanti namhlanje ehamba phambili neshisa sikuphathele incwadi ebhaliwe igcokama Elisha umthandeni umfuka amanqele lapho khona ebebhodla umlili ekhipha amangwevu qedwa she angalazi kulabo somathuba abangosomabhizinisi abafufusa okuyigezani media hambisana nombuso wamaciko kanjalo nangabaculi abasakotela kuye ukuze bavelele ebalazweni. Ubhale kanje: isiprofetho sami sishaya emhlolweni kulamalanga ngoba impela umculo kamaskandi usungegcokama kulezi insuku zokugcina. Phela akekho ongaboni manje ukuthi yonke into ifakwa igama lika SK ukuze inakeke. Bonke bathinta umchilo wethawula lami elimhlophe ukuze baphile. Abanye sebeke bazicelela ngisho induku kimi bacela ukuthi ngeze ngizobakhahlela emakubo ukuze bezotrenda. Abanye badla ugologo wamahala eThekwini ngegama lami. Abanye bagejezwa amabhanoyi imihla namalanga beyokhulunyiswa ngegama lami eThekwini. Nosomabhizinisi abasafufusa lemisunu engoma pholoba ngeGezani bakhulisa amabhizinisi abo ngegama lami. Abanye sebephilela ukuzihuqa kimi njalo emicimbini ngibazibe qede benganakwa. Kanti yini lesegcokameni kanti? Uma ngingeyona inkunzi kubo bangifunani pho? Yini bengaphumi kimi ngoba nami angibanakile? Liyanibona izwe wemadoda lengane kaMashandu enikotela kuyo nonke kanye ibe izithulele yona niyokhokha ngelinye ilanga niyosho ukuthi ngasho. Qede wafunga madoda igcokama Elisha umfuka kuphosa kwenyathi lapho umthandeni umfuka amanqele insizwa ethawula elimhlophe. Ibhale kanjena ke ekhasini layo la Facebook lapho khona ibigonyuluka khona ngezinto ezenzeka kuyo emculweni kamaskandi, njengoba isho nje ukuthi umculo usungayo kulezi insuku nasema-albhamini akhe awakhiphayo uyasho ukuthi umculo kamaskandi usungayo. Kanti mawuzobheka iyo vele inkunzi ehlanganyelwayo njengamanje lena nokuliwa nayo abahleli bomcimbi balwa nayo, abasakazi balwa nayo, nevukana elifikayo lifikela ikotela kuye umthandeni ukuthi lizenza yena noma lithuka yena, kuba nje into enjalo. Bafowethu, wena-ke uthini wakho umbono ngale ncwadi ekhishwe ngumthandeni eyibhale lapha ekhasini lakhe lika Facebook? Yena akasiyo umuntu isay njengoba ebhalile, kodwa uma ebhalile kungenxa kunento esuka imthintile njengoba kukhona abagagule ngamagama uMapholoba, uGemfuka Ngcobo wombuso wamaciko kanye noGezani umfuka Dludla weGezani media, laba abenza i-podcast edlala njalo ngolesihlanu ngo-8 wantambama lapho khona bebiza khona amaciko. Yilapho kumthandeni yibo-ke labo umthandeni achaza ngabo ukuthi babiza abantu eThekwini kuba bazobadlisa ugologo amahala, babagibeza amabhanoyi ukuze bezofike bakhulume ngegama likaMthandeni ukuze ishow le yabo izothandeka, njengoba igcome lisho lithi nje yonke into kumele ifakwe igama lika SK ukuze izonakeka. Njengoba nani nibona-ke bafowethu into esho umthandeni, umculo mangabe uyawazi awuyiphikise inkulumo kaMthandeni noma uyisekele, uyisupport. Asiphinde sihlangane kuyo le channel ngesikhathi esifanayo, ungakhohlwa ukusubscribe.